Amen. Especially izandla egameni lenkosi uJesu. Amen. Butusiya awukuthi nje sanibona 1 minute. Into elikhona nasesontweni. Sithanda ukubingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli uNyandeni egameni likaJesu. Amen. Abafundisi bonke abakhona ngiyathobeka mangibona ingcebo ikaNkuluNkulu. Mama umpostoli umprofeti uSithole siya recalibrate. Apostle Mbuyazi ngiyathokoza kakhulu mfundisi. Ngiyaxolisa inceba kaNkuluNkulu mangengize ngibale zonke amagama. Mfundisi uShabadayi egameni likaJesu. Abazalwane bonke egameni likaJesu sanibonani. 1 Samuel chapter 3 uzoyifunda mawufika ekhaya ikakhulukazi umuntu omusha. Ithi iBhayibheli umfana uSamuel wakhonza endlini kaEli. Izwi likaNkuluNkulu lalingekho ngalezo ikhathi nembono yayingekho. Bese umuntu omusha kakhulu umuntu omusha bese lithi kwathi ngomunye ubusuku uEli amehlakhe ayiseqala ukufiphala ngenxa yokuthi wayesemdala. Wayelele endaweni ayejwayele ukulala kuyo. Bese lithi umfana uSamuel wayelele eduzane nomphongolo. Ngiyaxakeka because according to Levitical law uEli kumele ngabe uyena olele eduze nomphongolo. Umfana uSamuel akumele ngabe usondele eduze nomphongolo. Because uEli uyena onokungcwele okufanelekile ukuthi angangena eduze nomphongolo. Kodwa sibona umfana omncane iBible history ithi wayeno 14 years ethatha risk. Angithi liThebe verse 2 no 3 lithi ukukhuluma kaNkuluNkulu kwakungekho ngalezo sikhathi nembono futhi yayingekho. Hawu ungenzeka yini ukuthi le teenager yayinxanela ukuthi uNkulunkulu akhulume yaze yathatha irisk ibona ukuthi umuntu omdala usejwayele into omusha ukhuluma nawe ibona ukuthi umuntu omdala usejwayele usezolindele nokuthi uzofa enkosini uthi ake ngithathe le risk seliyomanela ungishaya umnyazi kodwa umekhulumile nje uNkulunkulu angivale ngalawo. Genesis chapter 47 verse 15 uthe uFaro abantwana bakaIsrayeli umndeni kaJakobe bese ucazelile umhlaba bahlala eGosheni saqala isomiso yaqala indlala beza abantu baseGibhithe kuJoseph bathi our money is failing imali yethu iyahluleka. iWorld Economic Forum lebi seThekwini ngesonto ledlule kwi-top 3 yezinto eziyidingo emhlabeni ilezi. Number 3 strategies, number 2 innovation, number 1 creativity. Lento esiyibona angiphindi number 3 yezinto ezifunakala emhlabeni strategies, number 2 innovation, number 1 creativity. Lento esiyibona yenzeka emhlabeni capitalism is failing, socialism is failing, democracy is failing. Sibona uSamuel umfana omncane esondela efuna ukuzwa ukukhuluma kaNkulunkulu anyakazise ama systems azophilisa ithempeli nesizwe sonke. Ayikapheleli kuphela endlini kaNkulunkulu ukuthi laba abasha abaqeqeshwayo ukuthi babambe the baton bayilungiselele kuphela, but even out there in the marketplace lindele
And so the challenge kumuntu omusha is to sharpen yourself, because siphila kwi-information age. Awusazukwazi ukuyidodge izinto uye le nale uthi uNkulunkulu kunjani, leyo mbuzo ayibuza, you have to come with answers. Khumbula, strategies are required, innovations are required, creativity is required. God bless you. Siyanithanda bazalwane, niqhubeke nesithandazelo kozini. The Lord bless you. Thank you so much.